Ukushaqwa kwalaba kushiye ezinye izakhamuzi zishaqekile kule ndawo. Phakathi kwabasolwa khona nongumgcinimafa kuleli gatsha oqokwe ukungenela umbango wesikhundla sokumela i-ANC njengekhansela. Kholakala ukuthi batholakale nezibhamu kanye nezinhlamvu ngaphandle kwemvume. Bebebheke emhlanganweni wegatsha le-ANC. Kwenzeka lokhu nje kuke kwabikwa uchungechunge lwezigameko zokubulawa kosombusazwe kule ndawo nalapho kwadutshulwa khona kwabulawa ikhansela ngo-2017. We hope and pray that the police will do their work diligently and responsible, so that if indeed they are found that they've done something illegally, then the law must take its course, regardless of whether we are an ANC member or a leader or nominated for any other position. Iqembu lithi liphoxekile ngokuboshwa kwalaba. Kuvamile ke nokho ukuthi imihlangano yaleli gatsha ihaqwe ziwombe zodlame okuyaye kuholele ekutheni igcine ihoxisiwe. Amalungu aseke yakhala nangokwesatshiswa kanye nokukhishwa nyumbazana. Eminye imihlangano ibanjwa kunonogada abasuke behlome bezingovolo. In some of the regions, where the regions have had to hire private security to try and manage the situation. Lolu chungechunge lwemhlangano yamagatsha lulungiselela ukubanjwa kwengqungquthela yesifunda iTheku ngenyanga ezayo ebhekwe ngamehla bomvu. Kusenjalo umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu kufanele liqoka abantu abazokwazi ukusebenzela umphakathi, ngokwenza njalo lizokwazi ukuthola abantu abazobhekana nokuthunyelwa kwezidingo ngqangi emphakathini. We need to identify comrades who we will know will work for our people, who we will be proud of, for they are going to do the work.